Bafethu niyaphila. Ngane zakwethu, yazi ukuthi la emhlabeni nala empilweni ukulunga komuntu asingabe ukuthatha sikusebenzise ngendlela ongesiyona. Ukubona omunye umuntu elungile enobuntu kusuke kungasho ukuthi lowo muntu unekhanda elingasebenzi, futhi kungasho ukuthi isiphukuphuku. Ukuhlonipha bafowethu, inhlonipho sesizulu ihamba ibanga elide inhlonipho. Ingakho sithi isiZulu futhi ihlonipha nala engayokwendela khona, ngoba ikusasa asilazi. Ngithini ngalamagama, ngizoba mfishane kakhulu. MfokaManqele, angikhathali bengakubiza ngensizwa, angikhathali ungayibiza ngensizwa, kodwa akubona ubunsizwa lobo benzayo. Angikhathali ukuthi yini ongayibiza ngayo wena ezintweni zonke ezikhona othi zikufanele amagama okuyibiza ngawo, kodwa lokho okwenzayo nabanye babalandeli bakho akusibona ubunsizwa. Ngiyaba-understanda-ke bona bengakwenza abakwenzayo, baphume ey'godini la baphuma khona ngokwehlukahlukana. Wena hleze kukhishwa uwe ngomlomo wakho ukuthi uphume esigodini saseMatuba noma uphuma endaweni yaseMatuba. Kuyamangala-ke ukubona izenzo zakho ziba yile ndlela oyiyo kobaba abakhela indawo yaseMatuba noma abadabuka endaweni yaseMatuba. Ey'ntweni zonke futhi obungazenza ngisho ukuthi ubufuna ukutrenda, awukwazi ukuthatha umuntu we-public figure njengoba u-Anda Msweli ubhale rest in peace ufake isithombe sakhe. Ubaba wazi kahle kamhlophe ukuthi waziwa umhlaba wonke. Ubaba wazi kahle kamhlophe ukuthi usizwe emndenini eminingi. Ubaba wazi kahle kamhlophe ukuthi uyithemba labantu abaningi, uyithemba lemndeni eminingi. Phela kwalokho-ke futhi angikukhumbuli mina kwi-interview kaBaba uMsweli ongathi uBaba uMsweli uke wakukhuluma ukubhekisa kuyigcokamelisha. Angikukhumbuli. Ngikhumbula ukuthi inkulumo ebekhona kukhulume umkhulu uThwalofu wathi ngingaze ngikhohlwe, ngibonga ubaba owangisiza kunobaba owangisiza lapho wasemchaza owanginikela ngenkomo enkulu impela 17,000. Lapha abuze khona uMsweli ukuthi kanti babezokwenzana abafana. Wayeseyachaza ubaba uThwalofu. Ayikho igama laphuma kubaba uMsweli abekade lifunza uThwalofu noma kade likhuluma ngawe. Mhlambe-ke asazi ubaba uMsweli ufela ukuhleka ukuthi iy'pikili bayashayelwa. Into ey'pikili bahlale beyikhuluma, ngisho uMabutho bake bayikhuluma, oJavi bake beyikhuluma, oZanefa bake beyikhuluma, uMtenzwa bake beyikhuluma, uMfezane bake beyikhuluma. Akuyonto ebiqala ukukhulunywa ubaba uMsweli ukuthi oMaskandi bangakwazi ukuyishayela baziy'pikili bese kuyahlekwa. Kodwa lento oyenzayo anginawo mina amagama amaningi ngayo, kodwa amagama enginawo athi mfowethu kufuna empilweni wazi ukuthi kuthatha isigaba esinzima kanjani ukuqala into nendoda ongayazi ukuthi mayisikazi yayifaka entweni amandla yahambe phelephi. Ungakuvami mfowethu ukuqala izimpi nokuqala ukukhuluma nabantu ongabazi ukuthi ubuthakathaka babo buqalaphi buphelephi noma ubuthakathaka babo buhamba ibanga elingakanani. Ungavami ukwenza into enjengalezo. Lento oyenzayo shathiwa uyenzela ukutrenda. Mina nje ngiyaku-understanda futhi umuntu oke-trende nangento esuke ingabonakala ukuthi ingatrendisa, ngoba ngiyakhumbula even emingcwabeni kufihla umama uMashando wake wathi it is nice to be here. Kwatrenda kwamnandi. Kwakulungile-ke lokho ngoba ukusayidini lakho uyisho kuyilungu lakho lomndeni. Kodwa kusukela umuntu wako omunye umuzi uthatha isithombe sakho usifake uthi rest in peace, bese uyadelete after ama-minute awu-7 wawu-8. Ayikho right lento oyenzayo. Bengakutshela abangani abalandeli bakho bethu uyinsizwa Manqele, uyinsizwa Manqele, akubona umnsizwa lento oyenzayo. Ukungahloniphi mfethu. Kakhulu ngoba mina ngilikhumbule igama lokungahloniphi eliphume kubaba uMsweli noma igama eliphume kubaba uMsweli ebelijivaza wena nesithunzi sakho namandla akho. Angilikhumbuli. Mhlambe likhona wena kwethu ulizwile, imina engalibonanga noma engalizwanga leya interview, kodwa angilikhumbuli mina igama labantu obekuthiwa beliphoqa umthandeni okuthiwa lukhulunywa uMsweli. Angilikhumbuli. Kodwa-ke ubaba uMsweli ubaba omdala esimthembayo, siyakwethemba nongalo ukuthi awuyona indoda ezamazamiseka kalula. Ziningi izimpi nezinto osuyinqobile sibuka sikhona okufanele ngabe zakuthena amandla zakuwisa phansi, kodwa walokhu umile njalo. Ezinye zeyibonelo siyithathile kuwe, siyayisebenzisa empilweni manje ziyasisebenzela. Siyacela nje baba ukuthi noma wathi waqhamuka siphi isivunguvungu kodwa ungavumi ukuwa.
lokhu okade wakuqala kahle ukusiza abantu awuqali ngayo umkhulu u-12. So ke siyacela baba ukuthi ungahlehli nomkhulu u-12 useyomunye wabantu usuyithemba lakho ukuthi uzoyishintsha impilo yakhe. So nje siyacela baba noma kuthiwa ngabe uyabona ukuthi lezi imvula zokungahloniphi zikunetha kangakanani, kodwa ubeke nje ukuthi uNkulunkulu kubeke ngokwazi la kubeke khona uNkulunkulu oyophendula. uNkulunkulu wethembile nje bekubeke kule position okuyo. Siyakhumbula ukuthi uke wazi wacishwa lahlela umsebenzi wakho ngenxa yokuthanda abantu base South Africa. So ke akancane sengaqhamuka izinkulumo manje eqhamuka kubantu abangamazi umuntu omdala zisenze sibone ngathi khona ibala elikhona kuwe. So nje ungadiki ibali longalo, baningi abantu oyithemba labo, sonke uyithemba kithi le South Africa, sonke uyisibonelo kithi, siyabukela kuwe. So ke siyakwethemba amandla akho, siyakwethemba kakhulu. Okunye nokunye siyacela ukuthi ubhekise ikhanda phansi, kube ngathi awukuzwa khona ukuzwa kunjalo, kodwa nje ke siyakwethemba nongalo. Yabona ke bafethu, le ngizoyikhuluma iqonde leyo, ngizoxola futhi ngoba le video ngempela angizile kuzoncenga umuntu nokuzomasaja ama feelings omuntu. Musani ke into engayijoyinela uMaskandi kakhulu ku TikTok ile kuzocorrect abantu abafunza abantu okungeyona. Ku TikTok ungakuthathi ngokuthi uyazi ukuthi ivoice yakho emphakathini yezwakala, uyazi ukuthi abantu ivoice yakho bayakholela, uyazi ukuthi abantu mawuzokhuluma basuke bezozwa, ebese ukhuluma into okusuke engasiyona. Ibhakede lika Ayanda Msweli, it is not about abantu bakamthandeni. Futhi ibhakede lika Ayanda Msweli alikaze lisungulwe ngesandla sabalandeli bakamthandeni. Futhi ibhakede lika Babu Ayanda Msweli angeke laqedwa isandla sabalandeli bakamthandeni, ngoba asikwazi abake bakwenza vele. Angikhulumi ngabantu aphambana nabo uMsweli beyihambele emgwaqeni, ngikhuluma ngomuntu osuke segqoka iskipa esethi mina ngiyi-Red Nation. Angeke silokhu sithuswa yibo, noma angeke lekhe thuswa yibo Ayanda Msweli ukuthi kophela ibhakede, as if sake sabona abalandeli begcwamesha bethi sicela uMsweli adlule ngapha, siyibranch ukuthi sifuna uzofaka ebhakedeni. Asikaze sikubone ukuthi Thuma usana ukufunza abantu okungeyona. Akakaze ubaba Ayanda Msweli asukele umalume kaSigwebo ambuze ngomthandeni, ubaba uThwalofu othe ngasizwa usibanibani ngihlaselwe ubani. Musana ukufunza abantu okungeyona, nihambe nithi ubembuzelani. 3 yekani ukuhambe nithi bekungafanele uAyanda Msweli ayilapha. Baya bafike benzani omthandeni? Yini abafike bayenza? Baya bafike benzani? Babezombona bezothini? No ngizwe babezokwenza. Manje ngababuza namhlanje nina bengathi babeyokwenzani? Bafike bashiyana ku12 ayizomphilisa. Yini abayenza? U12 udle ukuthi kade bezombona yini, ngoba babeze lapha ngenhloso yokuzoshutha ireality show lapha, befuna lamagama azophuma emlonyeni wekhehle lithi siyakubeka njengenkosi ukuze abuye azohlabekisa abahlabekisayo. Yini abake bayinika u12? Yini abayinika u12? Uma kuthiwa kwakufanele ngoba base befike babezombona bezothini, ngoba babezobukisa ngekhehle nje phela ayiki. 2 abakaze bethi mabebuya lapha bezocacisela abantu inhloso yabo yokuya lapha. Abakaze beposte video bebuya lapha, baposta izithombe bebuya lapha, baposta izithombe, hayi ivideo ekhulumayo ukuthi bekuzothiwa lapha, bekuzokwenzana. Uma niyibuza nina yini imbangela ukuthi bengaphosti ivideo bephosta izithombe, it is because ivideo vele iyona nto ababengafuni ukuthi ithinte, ngoba iyona nto ababeyihambele, iyona nto ababeyifuna. Ufuna uyokwenza ngayo imali yena umthandeni le azoyithola ukuthi reality show yakhe idlala ku-SABC1. Bese kufanele kuthiwa abangaya abantu mina ngizoyikhuluma ke le ngoba ngiwomunye abantu abenza ivideo. Ngacela emphakathini ngathi bafowethu ngicela kusukunyela ubaba uThwalofu kwaba ngaba namandla. Ngithe mangibona kuvela uNongalo evela ukuthi inkosi yasobuka sakamthetho imthumile, ngajabula ngoba ngikukhumbulile ukuthi nami ngiwomunye wabantu becela ubaba uThwalofu futhi akasukunyelwe. Sekuzothiwa bekufanele kungayiwa ngoba kanti uyini umthandeni la emhlabeni sekufanele ama content bese kuthiwa bekufanele ngayo ngoba bese kuyibelela fela yokwenzana ngokumuba amakepisi edobs amabili udla amakepisi edobs no12. Ngimusana unabulisa umthandeni nje ebheda bafethu, msana ukuthi umthandeni nje ebheda lokhu nemnabukeliza lokhu nichaza nithi kophela ibhakede ninamapha amandla ebhakede likaMsweli. Lonke lezi zinto ezingaka esithize ibhakede likaMsweli nani kuphi njengabalandeli bamthandeni nijwayele ukuncengwa nabekuthiwa ucansi nizoncenga lokuthiwa ama Red Nation ukunuka yini.
nina siphi nje isandla kulelapha ke sengaze niphimisela amagama ukuthi lingaphela ngenxa yenu liphele ngenxa yenu nina yiphi ingxenye kulo nina yiphi ingxenye kulo ngoba nginesho ukuthi laba abaphimisela lingaphela ilaba bangaze befake nje isent laba bake kwenzeka bahlangana nomsolo abanemiqondo esebenzayo ngeke ubezwe bekhuluma lawo masimba lawo sefanele kunimasaja ngoba befana ngasayo ngoba kwase umthande eyokwenzana ngoba wayeyoshuthi reality show umthande lapha engalitshelanga futhi nekhehla kwayena usigwebe engamtshelile ukuthi uyoshuthi reality show lapha ya wayemtshelile yini ngoba ufana umuntu owahambe wayokweba ngoba kuwukweba lokho ayokwenza ukuza kumuntu ungamtsheli inhloso yakho yokufika uzoqamba bangufike ngenye indlela kanti uzokwenza okunye wena ufana nokweba lento abayenza lapha ubuqili kahle ubuqili ngoba akaze alitshele yakhehla lomndeni walo ukuthi uzobashutha uzobakhipha kwi-TV akaze abatshele lokho kwase kufanele manje silalele iy'thombe ziyakhuluma yini iy'thombe ubani onevidiyo eyapostwa umthandeni esuka lapho obuka ubani onevidiyo ethi nathi ividiyo sambone ipostile ubani ngoba waposta iy'thombe ubani onevidiyo sekufanele manje umuntu omdala angasizakala ngoba kwakuye umthandeni eyokwenzana ngoba wayeshuthi reality show kade idlala izolo sekuphelile uzobuyela eyokwenzana ngoba igazi ayelimunca njengemphungulu wafika limunca waqeda uzobuyela eyokwenzana yoliphimisa futhi ngani walimunca wadlula nje vele sona lokhu ndlala ngomuntu omdala ukuthi umsweli uzolisithi unimizwe ethini umsweli ukwamfunza yiphi inkulumo umsweli sekufuna abantu bephile ngekhontolwa yini ukuthi fanele bengahleki ngasiphi isikhathi behlekene ngasiphi isikhathi sizoba khona kodwa isibonelo ilokho nje kumele nikugade isibonelo sizoba khona thina sizodila nani siyazazi mhlawumbe ubaba umsweli yena ngoba umuntu omdala obhene into eyiningi thina sizodila nani siyanazi asinandaba nje nani asinandaba niza asinandaba siflathele asinandaba sinibhekile asinandaba nje nani ningazoxhaphaza abantu sefa abantu baze bephile into ethandwa abalandeli bakamthandeni na social media kahleni nina ningazokhipha enga yokwehlulela nikhiphele kubantu abarong nina Nginezinto eningabe ezingihlula ukuzenza la uma labe niyazenza limele iqhawule zinehlule sekolokho kungamele senonamathela hayi kahleni nje sodlala nina phela befike lapha kwakuzokwenzwani befika lapha abafana umntandeni ngeke ngutshele ngoba wayezofuna ukuthi ehamba nongizo bezona abasesebhisi abafilima lapha uthi tuzongibona abafuna ukwazi ukuthi ngiphila kanjani ngabashente mina analo nje uhlaka mina ekhona lapha ngangicatsho baba ngisemncane ngathi abayike ukuthwala ngoba bafaka ngaka nje bathwala ngimbona ukuthi angenqondo ukuthi ufuna ngimbeke inkosi yemaskandi athi hayi mina uma ngathiwa ngibeke inkosi yemaskandi ngabe kusho nomuntu ekhala umfana mina lokho evele nje ovele emfakana oyikhaliselayo hayi sisipikile ukhala qoqo ukushaya umunye umuntu yena qoqo sipikile beyokhetha hayi ngathi ungilanda ngiyokubeka mfana ngoba vele usuyibekile ngiyoqothela ukuthi uma ngifika lapha nokhozini belalela impela bese nje ngithi mina hayi-ke sengayithula inkosi yamaskandi kuthiwa yebo ukuthi bekushiwo mina nomuntu ekhaya ebe njaya phela awuchazele umuntu uthi hey isipikile kushaya omunye umuntu khala isipikile awusuzona isipikile okhethe usokhala qo singavuni ungena okhetheni isipikile singakafuni eplangweni usonjuka abala bafasuka ukuthi khona umsoshayelwa ngokhela usokhala qo sipikile leso abungena kusini okhetheni kusho ukuthi umuntu oshaya isigince isipikile ana kayishayelela uyashayela isipikile anti isipikile usibeka kanjena okhetheni buzoshaya ngesandla okungena